Ja. Hä? Oh, English. Oh, yes. Ja. No, oh. It's not. It's not. Yes, it's not. No. Oh. Listen. Yes, it's not. Me. Oh. Fair to or bro or girl. Or put there. No, Pastor, no. As far as I'm concerned, listen. You. No, Pastor, no. No, Pastor. Yes. I there. Oh, okay. Okay. Yes, mama. Yes, pretty. Yeah, yes. Oh, yes, Mrs. Yes, my boss. Yes. Hello? Oh, Pastor. Oh, ngani? Yeah. Hlala phansi ngane yami. Hlala phansi. Uthini njani? Ngisathi umana uthena angizongizolanda iphuza shukela ezuthu inkomishi ezuthu nethophephe eyodwa nenkukhu emhlophe iqhudi namazambane awu2 amakhulu baby lokho Mntanami. Mtshele unyoko ukuthi ucophoza nochazo baba kaskhindi baminyakanyaka umtshele unyoko mfana wakho unyoko asikhulele nayo unyoko ugoqoma zonke hayi umtshele ukuthi Ntombi ngiphaphazelayo inyathela ngenyawo hayi ngoboya la kwamba khona kushunqinto ngede inhlaba yabona lonto mfana ya ntombazana ya umtshela ukuthi hayi mase kufika uSkhindi sabesuthu ngizobe sengimlethela ke lezo zinto kodwa hayi namuhla sisi ngitshela namhlanje yabona ngathi ngene i-call nje ya uyiselula ukuthi Pastor lapha na uyangibiza usay uyangibiza you must not come yabo you must not come uyangibiza emsebenzini uthi tomorrow you must not come fanele ngivukile kusasa emsebenzini uyangibiza uPastor uyangibiza ya mtshela umazise ngani yami umazise impela ngani yami ukuthi hayi ngizombona mase kufika uSkhindi yebo mngani wami ya uhambe kahle ngani yami uhambe kahle ya hayi kunjalo ngani yami kunjalo kunjalo Yes, kasingisi. Oh, naughty, he naughty. Him, hey, I don't know. Uskid.